Thembisa makaqeda wayisiwa eFosloras washawa nakhona ngase phambi kwenkantolo wayisiwa eDeepkloof esiphoyiseni. Mnumzane Ramusipilike yena uye washo ukuthi umsolwa wokuqala uthe uye washawa ngempama ngemva kokuthi wahlukunyezwa wafakwa futhi uplastiki ebusweni yena bambamba futhi nangezandla zakhe zisemuva ebanjwa amaphoyisa ebekade engakwazi nokuthi aphefumule. Lokho izinto ekuthi ziye zakhulunywa futhi nyakenye ngo-October abofakazi. Bese ke umnumzane uMngomezulu yena uma esho ngaloku khomba okwenziwa umsolwa wokuqala uthi yena kuyaphikwa ukuthi umsolwa wokuqala uye wayokhomba ngoba umsolwa wokuqala uthi yena akazange nje ayekhomba ndawo, ayikho into aye wayikhomba. Uma siqhubeka nazi ezinye izinto ukuthi uye wazisho ubaba Baloyi ethi abukho ubufakazi obubonisayo ukuthi abasolwa bobabini bona baye balimala. Futhi naye uKennel Mbotho uye weza njengephoyisa elidala libele lisebenza esiphoyiseni lithe lona lelo phoyisa alizange libone impawu zokulimala kuye umsolwa uma eza umsolwa wokuqala kuyena. Futhi uthi akusilona iqiniso ukuthi umsolwa uye washawa ngoba kube umsolwa eshawe ngalendlela lebekade echaze ngayo ngoba umsolwa kunalayi ukuthi uthi imoto iye yamiswa kwaphuma amanye amadoda angaba amahlanu ukuthi abanye abayisishagalombini bebakade basemotweni ithema baphuma bonke baye bamshaya. Manje uKennel Mbotho uthi uma engabe umsolwa wokuqala wayekade eshawe ngalendlela ayichaza ngayo ukuthi ushawe abantu abangaba amashumi nantathu 13 uma bemshaya bebonke labo bantu labo bekwamele ukuthi umsolwa uze kuye ehamba ngeambulance akusukuthi bekazozela ehambela njengoba ebekade esho uKennel Mbotho ukuthi umsolwa ungene eofisini emthola ehleli kulo lelo office. Futhi uthi umsolwa wekade bekazofika lapha yana eofisini ashawe ebonakala ukuthi ushayiwe yena uKennel Mbotho beyizothi uma ebona ukuthi umsolwa wokuqala ushawe ngaleyo ndlela bekazomisa konke lokhu ebekade ekwamele akwenze yena bekazocala athi umsolwa abonwe odokotela ngaphambi kokuthi angahle azokhuluma naye nakhona bengeke amvumele ukuthi agunyuluke ngemva kokuthi ambona ukuthi umsolwa ulimele ngaleyo ndlela. Uthi ke futhi kuyabonakala nakuyincwadi ezaseveleria esiphoyiseni ukuthi umsolwa wayekade engalimalanga uma kubhalwa phansi umsolwa bathe ufikile eValeria yena ungene eValeria engalimalanga azikho impawu ezibonisayo ukuthi wayekade elimele. NaseDeepkloof khona uma efika umsolwa kuthiwe ufike engalimalanga uKennel Mbotho noKennel Hadebe ekwamaphoyisa bekudala abalibele basebenza esiphoyiseni nabo bathi bahlangene naye umsolwa wokuqala bafika bathi akhumule phezulu bamthatha izithombe ngaphambi kokuthi agunyuluke ukubona ukuthi lo muntu lona akalimalanga na ngaphambi kokuthi angahle agunyuluke. Bese ngemva kokuthi sekagunyulukile nakhona baye bamthatha izithombe ukubonisa ukuthi nabo ngalesikhathi beze bekhuluma naye abazange bamshaye akabanga neempawu zokubonisa ukuthi ulimele. Manje umshushisi uthi ucela ukuthi lobufakazi bakho sibiya bokuthi wena uthi ushayiwe ucela ukuthi buchithwe ngoba azikho impawu nala kubhalwe khona akukho la kubhalwe ukuthi nangu ufike elimele ngaphandle kokuthi nje la ezandleni kwawukade kubonakala ukuthi ulinyazwe ozankosi mhlawumbe isizathu ukuthi bezikade ozankosi beqinile la ezandleni kuwena kodwa nakhona akusiyinto ekuthi bekade ubonakala ulimele kakhulu bekuwukuthi nje bezikade ziqinisile.
Ukuya ngomsolwa kwesibini ke manje ubufakazi oyikuthi buye ba umnumzane Mngomezulu uma ebuza abofakazi imibuzo yena uye wachaza ukuthi umsolwa ngaphambi kokuthi ayogunyuluka nge-19 zika June uye washawa eyikuthi amaphoyisa abekade bekhona bekade kuButhelezi uJonathan noMabhena ebekade nabo bekhona bemshaya umsolwa wesibini futhi bemchuba umsolwa wesibini njengoba bebalibele bamshaya. Umnumzane Mngomezulu uthi njengoba umsolwa wayekade eshawa kanjalo umsolwa wesibini yena ubekade ephambi baye bamthela ngamanzi la phambili emzimbeni ngaleso sikhathi bese ngaleso sikhathi umnumzane Mngomezulu wayekade ebuza umnumzane uMkhani imibuzo. Umnumzane uMkhani uye wala wathi cha lokho yena uyakuphika ukuthi umsolwa uye washawa futhi wathelwa nangamanzi uye wakuphika futhi kuthiwa kunalento eyasetshenziswa eyogesi yasetshenziswa uMabhena noJonathan ukukushoka ngayo uyiphikile futhi umnumzane uMkhani uma embuza imibuzo umnumzane Mngomezulu. Futhi ke uthi umnumzane Mngomezulu uma ekhuluma uma ebuza imibuzo uye washo futhi nokuthi njengoba wawukade uthelwe ngamanzi enye into ebekade iyenza ukubonisa ukuthi wena wawukade uhlukunyezwa wena futhi awuzange ukwazi ukubona nokuthi kwenzakalani futhi awubonanga nokuthi ubekade abobani abekade bekushaya. Umnumzane uButhelezi yena uye wakuphika nakho lokho njengoba wayekade efakaza uye waphika wathi leyo akulona iqiniso ngoba akusinto eyenzakele njengoba kuthiwa wayekade ekhona ngaleso sikhathi uzebe ushawa uhlukunyezwa ngaleyo ndlela. Umnumzane Mngomezulu waphinda futhi wamtshela ngayo lento lebekade ushowukwa ngayo umnumzane uButhelezi uthe cha leyo nto leyo mina angiyazi angiyibonanga futhi umsolwa akazange eshowukwe ngikhona. Uma eqhubeka umnumzane Mngomezulu elibele buza umnumzane Buthelezi imibuzo uye wamtshela nokuthi amanye amaphoyisa uConstable uJonathan noConstable Mabhena bebakade nabo beyingxenye yalokushawa kwakho umsolwa wesibini. Umnumzane Buthelezi yena uye waphika wathi cha lelo akulona iqiniso futhi yena akakwazi lokho. Kwaqhutshekwa watshelwa futhi nokuthi ukuchubiwa umnumzane uMkhani wayekade ekhona no umnumzane uMkhani wayekade ekhona kodwa yena akayenzanga lutho kulokuchubiwa kwakho. Uthe cha lokho akakwazi nakho ngoba lento ekhulunywayo akulona iqiniso. Ithema iqhubeka ke umnumzane Mngomezulu elibele ebuza imibuzo uye washo nokuthi wena ushayiwe futhi ubukade ugcine seyikuthi lokushawa kwakho ushawa ngendlela ukuthi uye wagcina seyikuthi uphuma uyopha ngamakhala nangomlomo. Ufakazi yena uye waphika wathi cha lokho akakwazi akazange akubone wopha futhi kuye kwaphikisanwa futhi ukuthi kungani ke ithema ufika kumanje ungazange uchaze ukuthi wena uye wopha futhi njengoba bokade uthe wawufake iskipa esimhlophe ivest emhlophe kungani ungazange ubonise ukuthi nako ngichaphazeleke igazi lana ngicela ukuthi ningibonise ningise kwaDokotela noma ngicela ukuvula icala lokuthi ngishayiwe ngishawa amaphoyisa. Lokho akuzange kushiwo. Manje ke ummeli umji yakho kuthiwa wayekade ekhona ngalesikhathi uyogonyuluka phambi komantshi uKronye kodwa awuzange uphike ukuthi lo muntu wayekade ekhona kubufakazi bakho kula uye waphika khona kodwa ngalesi sikhathi akuzange kuphikiswe ukuthi umji yakho wayekhona ngoba unomantshi uye wabhala ukuthi abantu bekade bekhona laphayana bekade kunomlisa obekade efake isudu. Uma kuqhutshekwa kuye kwashiwo futhi nokuthi wena kahle kahle ushawe kusukela nge-16 zika June akusukuthi ukushawa kwakho kuqale nge-19 zika June. Manje ekuthi kuye kwabonakala ukuthi ingathi abameli kunala ukuthi bayaphikisana noma abakhulumi into eyodwa ngoba omunye uthe ushawe nge-19 omunye wathi ushawe kusukela nge-16 uma uqala ukuboshwa uye washawa
umnumzana uMkhani ngempama la ukuthi wena uye wathi ubukade ekushayela ukuthi ubukade ufuna ukuthi akhiphe naye incwadi ebonisayo noma into ebonisayo ukuthi ngempela uyiphoyisa ngalesikhathi nibe nikade nila uhlala khona ePhukeng. Futhi ke kuyabonakala ukuthi lo kuyagonyuluka wena uthe awukusayinanga kodwa umantshi uye washo ukuthi umsolo wesibini yena usayine lo kuyagonyuluka ekhona naye umantshi ukuthi leyo nto leyo iyabonisa ukuthi kuyaphikisanwa akusi ubufakazi obuneqiniso ngoba wena uthe awuyisayinanga abameli nabo bathi awuyisayinanga kodwa umantshi yena uthi uyisayinile ekhona wena la uthi uthe usayine ubosayinela ukuthi wawukade ucela into zokugeza futhi wawukade ucela nokushayela ucingo abakini lokho into ukuthi kuyaphikwa ngoba kuthiwa lesiya statement ngemva kokuthi sibhaliwe uye wasifundelwa mawuqeda wasisayinda kuthiwa wawukade wazi ukuthi bowusayinalani wena Ntanzi. Umantshi ke uye weza nalana enkantolo waphana ngobufakazi ukuthi umsolwa wesibini yena uye wazibonakalisa kuumuntu obekade ezilungele ukuthi angakhuluma wayekade engathukanga wayekade engasabiswanga futhi ukhulume ngendlela njengomuntu obekade ezimisele ukukhuluma. Wasonga futhi umnumzane Baloyi ubufakazi bukaDokotela uHlokwe la ukuthi uDokotela uye washo ukuthi wawukade ungumuntu wokuqala obekade yena emhlola obekade ebuya ejele ezohlolwa futhi uDokotela uye wabuza abaphoyisa ukuthi yini into ekahle kahle kwamele ayihlole bamtshela ukuthi kwamele ahlole ukuthi wena wawukade unalo igolide na ezinyweni futhi yena ugcine seyikuthi uhlola konke njengoba wawukade ulethwe kuyena. Enye into ukuthi iyamangaza lana ekhulunywe uDokotela futhi iphinde yakhulunywa umantshi njengoba wena uthe kumantshi awuzange ukhulume lutho na kuDokotela uthe awukhulumanga lutho umantshi yena uye wachaza ukuthi ithema ikubuza imibuzo ukuthi uyagula noma kunala ulimele khona wena uye wathi cha awulimalanga ndawo noma awuzange umchazisela ukuthi ulimele wachaza futhi wena ukumantshi ukuthi uke waba nesifo senhliziyo la ukuthi uke walimala emsebenzini njengoba wawukade usebenza emayini futhi noDokotela naye kwi-report yakhe uyabhala ukuthi wena uye wamtshela ukuthi cha awugula indawo ayikho enye awulimalanga ndawo into kuphela ukuthi ungathanda ukumchazisela yona ukuthi uke waba nesifo senhliziyo ngalesikhathi usase emayini. Manje umnumzane Baloyi uthi lokho kwenzakala kanjani ukuthi umantshi noDokotela abangakaze bahlangana bona babhale into eyedwa eshoyo ukuthi wena uthi unesifo uke waba nesifo senhliziyo kukhulunywa abantu ababini abekade bengakaze bahlangana. Futhi ke uma kubhekwa nase Primrose kubhaliwe ukuthi wena uye wafika ungalimazwanga uye wavalelwa laphayana ungalimalanga nase Phukeng uma kufikwa khona kubhaliwe kuma OB ukuthi wena ufike ulime ungalimalanga ndawo kwabhalwa nakhona kuma OB wakhona. Futhi wena msolo wesibini wena ithema uphana ngobufakazi uye waphana ngobufakazi bokuthi wena wawukade ufake ivest ebekade inegazi ebelikade libonakala kodwa uma ufika kuKennel Raphadu nge-19 zika June wena awuzange umbonise leyo vest ebekade inegazi njengoba bengade sengishilo ukuthi uKennel Raphadu naye ushilo ukuthi awuzange umbonise ukuthi wena wawukade uchaphazelwe igazi njengoba ufika kuyena uthi leyo futhi awuzange umtshele nokuthi wena ungathanda ukuvula icala nokuthi wena ushawe amaphoyisa njengoba nomsolo wokuqala angazange afune ukuvula icala njengoba wayekade eshawe amaphoyisa. Manje uma siqhubeka ukuthiwa akuzange kube necala elavulelwa lamaphoyisa njengoba wayenikade enishaya nobabini eindaweni ezihlukile emalangeni ahlukile abazange lawo maphoyisa avulelwe icala. Nina nobabili nithi lezi statement zize sezibhaliwe baniphoqa ukuthi nisayine
kodwa akukho la ukuthi nina niyasho ukuthi niphoqwe ukusayina istatement ezithini nina nithi anazi ukuthi kubhalweni kulezo statement. Futhi umbuzo ukuthi uyavela ukuthi kungani amaphoyisa bona beza ngezstatement ukuthi bazibhalele zona lezo statement akuzange kwaziwe ukuthi zibhalweni. Leyo nto leyo uthi umshushisi yinto engakhonakali, akusiyinto engayenzeka esiphoyiseni njengoba nina nichaza. Njengoba uye wachaza Msolo wesibini ukuthi uBrigadier Gininda uye wafika eza ngemoto iBMW embekade imhlophe, wafika wahlala phezukwayo kulaye ukuthi uye wakunika istatement. Uthe yena ummeli umnumzana uMkhane hayi ummeli uye wathi leyo moto leyo imoto yenhlobo ka2021. Ngo2020 ngaleli langa uBrigadier Gininda efika leyo moto leyo yayikade ingakasetshenziswa, ekuchaza ukuthi umshushisi uthi inkantolo ibone ukuthi wena wawukade ulibele ukuguquka ubufakazi bakho akulona iqiniso. Manje ke uma singena kubufakazi beAVL, uthi umshushisi ubufakazi beAVL bubonakalisa ukuthi yonke into emaphoyisa bebakade bayisho kubonakala kuyiqiniso, ngoba umsolo wokuqala uthe yena kuye akuzange kwayiwa ePalm Ridge ukuthi kuye bekuyobonwa inyanga, kodwa iAVL yona iyabonisa ukuthi kuyiwe ePalm Ridge kwayobonwa inyanga, la ukuthi leya nyanga umkhulu ugcine naye seyukuthi uyafakwa estokisini eyohlonywa imibuzo bese bayamthatha bambuyisela emuva. Imoto iyabonisa ukuthi iye yafika ukuya ngalobufakazi beAVL yafika ePalm Ridge. Futhi ke nongumsolo wesibini njengoba kuphikiswa ubufakazi beAVL kuthiwa iyabonakalisa iAVL ukuthi nge-18 zika June 2020 imoto leyana iToyota Fortuner iye yafika eCarltonville esibanye Stillwater, la ukuthi bekade kuyofunwa umsolo wesibini nalezinto ebekade zikhulumile kuye kwayiwa nala ebekade esebenza khona, njengoba kushiwo futhi nakuyilokhu njani nakulo kuyagunyuluka ukuthi imoto yona ihambe indlela ezinjani. Futhi ke nge-19 kulaye ukuthi umsolo wesibini uye wahamjiswa wayisiwa eMoroka esiphoyiseni, la kuye kwayogunyuluka khona phambi kwakaKenel Raphadu. Kwaqhubekwa futhi kwayiwa eFosloras, kwabuyiwa kwaziwa eMoroka police station, bese kwayiwa ePhukeng. Ngemva kwalokho kwabuyiwa kwaziwa ePrimrose. Lokho kuthathe amahora ukuthi bekade kuhanjwa ntathakusa kwafikela kusukele nge-18 zika June ukufikela nge-20 zika June. iAVL yazibonisa zonke le indlela ukuthi zazikade zihanjwa umsolo wesibini ekhona laphayana emotweni. Futhi lobufakazi beAVL buhambelana nalento ebekade ibhalwe nakwincwadi lezi ezibizwa ama-OB, la ukuthi ubufakazi bona buthi imoto ihambe endleleni ethize naku-OB uma kuyafikwa kuyabhalwa ePhukeng, kuyafika kuyabhalwa esiphoyiseni saseMoroka, kuyafika kuyabhalwa eFosloras, kuyafika kuyabhalwa nasePrimrose, ukubonisa ukuthi njengoba iAVL ithi kuhanjwe kulezo indawo nabo amaphoyisa bafika kulezo indawo bayabhala ukuthi bafikile kulezo ndawo. Umsolo wesibini ke yena uthi uma efika kumantshi uKronye yena ngaphambi kokuthi uye ushawe ngemva kokuthi eseka gunyulukile, kubonakalisi lokho ukuthi kungaba iqiniso ukuthi umuntu angashawa ngemva kokuthi sekagunyulukile. Bekade eshawelani ngoba bese seka yenzile into njengoba echaza umsolwa kubufakazi bakhe ukuthi amaphoyisa bayebathi ayenze leyo nto leyo. Manje isizathu sokuthi ashawe bese sekuyini, ngoba umsolwa yena ushilo ukuthi umnumzana uMkhane ithema balibele bemshaya uye wavimba amaphoyisa. Manje ukubonisa ukuthi umnumzana uMkhane njengoba evimba amaphoyisa, njengoba umnumzana uMkhane esho ethi ubekade emthengela nokudla,
futhi kubonisa lokho ukuthi umnumzane Mukhane wayekade kuumuntu olungile kuyena umsolo wesibini. Manje asikho isizathu esingayenza ukuthi umnumzane Mukhane eze la enkantolo ethathe isifungo bese uphana ngobufakazi obungasilona iqiniso, ephana ngobufakazi buzofaka untanzi enkingeni ekuthini sonke lesikhathi lesi nangontanzi uyasho naye ukuthi umvikele emaphoyiseni bemshaya, futhi umnumzane Mukhane yena uthi umthengele ukudla, ukubonisa ukuthi wakade kuumuntu olungile, bengeke eze la enkantolo ezophana ngobufakazi obungasilona iqiniso. Manje ke uthi ummeli umshushisi yena uyacela ukuthi konke okubhalwe kulezi incwadi ezama occurrence book kwamukelwe, futhi nomnumzane uMngomezulu uye wavuma wathi lokho akusiyinto ephikiswayo. Kukhulunywe lokho nge-27 zika October nyakenye ukuthi akuphikiswa zonke izinto eziku-OB, ekuchaza ukuthi nalokhu kokuthi abasolwa bona bafakwe esitokisini bekade bengalimalanga akusiyizinto eziphikiswayo, njengoba kuthiwa lokho izinto ekuthi aziphikiswa, phecelezi they are not in dispute. Manje ke kuye kwashiwo ukuthi kubhaliwe nalapho kuyincwadi ukuthi lezo incwadi zingahle zithathwe zifakwe njengobufakazi, njengoba kunamaphepha amaningi asewasetshenzisiwe njengobufakazi. Futhi uye wafunda ke umthetho thizeni uma sekaqedelela umnumzane uBaloyi, wafunda umthetho thizeni ukuthi konke okubhalwe kwincwadi zamaphoyisa i-occurrence book, ama-register lawa asetshenziswayo emaselini nama-pocket book asetshenziswa amaphoyisa, konke okubhalwa lapho umthetho wona uthi kwamele yonke into ebhalwe lapho iyamukelwe eyinkantolo njengobufakazi obuqinile, ubufakazi obuyiqiniso, ngoba akubonakala ukuthi amaphoyisa bangahle babhale izinto ekungasizona ezenzakele. Leso sinqumo leso sathathwa uJudge Mills ukuthi uye wakhuluma kwelinye icala elithizeni. Futhi into ebonakalayo kuleli cala ukuthi yonke into ebekade amaphoyisa bayibhala bekade kuyiqiniso, ngoba bebangenaso isizathu sokuthi bangahle bakhulume amanga ngezinto ekuthi ziyenzakele. Uma sibuyela futhi kummeli umjiyakho wayekade ekhona laphayana la umsolo wayekade egonyuluka khona phambi kwamantshi, futhi nasenkantolo ummeli umjiyakho wayekade ekhona, wafika futhi nasesiphoyiseni ngoMeyi ku-2020 la ukuthi uye ngoMeyi ku-2022 la ukuthi uye wayokhulumisana nomsolwa bekade umsolwa yena wafika watshela uBrigadier uGininda ukuthi nangu ummeli wami etshelwa umsolwa wesibini. Kuye wafika naye uBrigadier Gininda washo ukuthi ummeli ufike ngaziswa mina umsolwa wesibini ukuthi ummeli wakhe njengoba ubekade emazi umsolwa wesibini, nale kumantshi kuthiwa wayekade ekhona ngalesikhathi ugonyuluka lo mmeli umjiyakho kube bekade kunento ebekade ingekho emthethweni eyenzakele laphaya ehhovisi likamantshi, ukuthiwa ummeli bekwamele aphakame athi cha, Nkosi yenkantolo, lento ewuyibhalayo noma lento esanda kudolikelwa umsolwa ongimmele akulona iqiniso, leyo nto umsolwa akazange ayisho. Kuthiwa futhi ukubonisa ukuthi lezi zinto ebezikade zibhalwa laphayana bekade kuyiqiniso, umsolwa wesibini, umsolwa wokuqala naye ithe ngemva kokuthi afundelwe yonke into ebekade ibhaliwe uye wathi cha, ngicela ukuthi la nilungise ngoba niyenze impazamo. Bekazothi kulungiswe njani uma ingabe istatement esilethwe kuye kuthiwa sayinda lesi statement, impazamo bekazoyibona kanjani uma ingabe bekangafundelwanga lesi statement. Manje uthi umshushisi kubonakala ukuthi umsolwa ufundelwe, umsolwa wokuqala ufundelwe lesi statement, futhi umsolwa wesibini naye kuthiwa lesi statement lesiyana wayekade esazi, futhi ayikho into engahambanga ngendlela ukuya ngomthetho, ngoba ummeli loyana umjiyakho uye wakhipha naye incwadi ebekade eyinika umantshi ukubonisa ukuthi
ungumeli yena ubekade emela umsolo wesibini, futhi wabonakala nasenkantolo ePhokeng, wabonakala enkantolo nase-Boksburg, wabonakala futhi libele emele umsolo wesibini. Kuthiwa ke uthi umnumzana uBaloyi uyacela ukuthi ubufakazi bale kuyagonyuluka obukade bulethwe enkantolo bubhalwe umantshi ukronye, kuthiwa kucelwa ukuthi buamukelwe njengobufakazi, futhi kubonakala ukuthi akuzange kube nento eye umnumzana uMjiyakho wayiphikisa, njengoba kwakade kungenalutho obekade kusolisa khona lapho. Futhi uyacela ukuthi umnumzana uBaloyi uyacela ukuthi bonke lokugunyuluka kwamukelwe yinkantolo njengobufakazi bezinto ezenzakele, izinto eyikuthi abasolwa baye batshela amaphoyisa, baphinda futhi batshela nomantshi izinto ebezikade ziyenzakala. Manje uyacela umnumzana uBaloyi ukuthi lokho kuthathwe njengobufakazi bezinto eyikuthi ziyenzakele, izinto eyikuthi ziye zabhalwa ngemva kokuthi zikhulunywe, zitolikwe nangabo abasolwa. Ukuya ngomsolo wokuqala akuzange kube notoliki kumaphoyisa ngenxa yokuthi amaphoyisa nomsolo wokuqala bebakade bezwana ngolimi. Umantshi ukronye kuye kwaba notoliki ngenxa yokuthi umantshi ebekade ekhuluma isingesi, ingakho kuye kwaba notoliki obekade ezotolika lezinto ebezikade zikhulunywa umsolwa. Futhi ke umnumzana uBaloyi uma sekasukuma namhlanje uthi uyacela ukuthi ubufakazi bamukelwe, ubufakazi bamaphoyisa, ngoba uKenneth Mbotho yena uye wachaza ukuthi uye waqeqeshwa ukuthi kube uKenneth, futhi wabekwa eRandburg. Naye uKenneth Hadebe uye waphana ngobufakazi ebubonisayo ukuthi naye wayekade kuumuntu obekanegunya lokuthi angathatha ukugunyuluka, noKenneth Rapad naye babonakalisile ukuthi bangaba ngabantu abangathatha ukugonyuluka. Lokho ngamafuphi ikona into ebezikade zikhulunywa umnumzana uBaloyi kulamalanga amabili. Ngithe ngiyisonke ngingathathi imini yonke ngenxa yokuthi nabameli